Abantu belindaba la kwaMdakane ngizoke ngizwe. Futhi uyabona kwaseDan House akufani nokwandawo. Kwakhiwani lana? Mazoke bengitshele kahle. Hayi bakhona noZwane, wezwane ntanga. Makathi uyaphila. Angiphili. Kwenziwani kule sakho esingaka? Ungani umtapo wolwazi leyo kwaMdakane library. Yiyo le. Unamanga. Umtapo wolwazi ngabe sesibonile. Mhlambe niyasihlelela. Mhlambe kuhleli inempe ezayo la eDan House noma la kwaMdakane. Phela sekuneminyaka kwakhiwa la. Kuvulwa ngani library lena ukuyakha ke njengakusasa nje uzobe ivula ungqongqoshe we-sports arts and culture ngokusemthethweni kusasa lokusayo uzobe lana ungqongqoshe umnumzana umuntu omuhle ekhawula. Hayi cha phela nebe sesithule mhlambe ngena nje ukwazi ukuyibonela ilibrary yakwaMdakane. Ziphi incwadi la ziphi incwadi? Nazi incwadi zikhona lapha ngaphakathi ngena uyibonele zonke incwadi. Ezana ezizingisa zesiZulu. Zikhona ama dictionary ikhona zonke ayikho incwadi engekho romance ikhona western zikhona zonke incwadi nje zikhona la ngaphakathi children section ke lo. Khona nokwengane Impela nazi incwadi zengane ke nazo lezi zikhona. Nokuphela phela ngizokuthiwa akukaphi la khona ngeke ngamuzwa ukuthi kuxhaxhaza amanzi la kusavuza apha amanzi kuxhaxhaza apha la. Lutho makathi incwadi zomile zonke nje obuyibona ingaphakathi seyiqeda inyanga zila ngaphakathi zikhona incwadi iyasebenza ilibrary yethu nje iyasebenza impela. Khona nokwengane Nkosi nengane zangene. Njengoba ngishiyo ngathi nje children section indawo yezingane zihlala la ingane iyasebenza ilibrary. Cha kodwa usuqala uthathe phela matha. Phela kuneyingane khona abazulu lapha noGomora. Ukuze ukwazi ukuyithatha ke incwadi kuzofuna ke uze nencwadi yecounselor icopy yepasi lakho sikuvulela ikhadi ngokusemthethweni usuyakwazi ukuhamba nencwadi yekhaya okuhamba nje cha ukwazi ukuthatha incwadi. Kanti siyadayisa yini? Lutho ayidayisi nje zimahala uhulumeni konke kumahala ukuvula ikhadi ulivula mahala la kaMdakane. Ngalalela wengane yami asibadayisele 50 rand incwadi yabo. Lutho awukwazi nawe. Thola mahala nje ihlale ngakuwe ekhaya after 2 weeks uyibuyisile uyayibuyisa ngaphakathi. Ayinibhayisi niyolifunda kudala nibhizi unazoyidayisa. Lutho beka incwadi akwazi ke manje zibe. Ngiyakutshela impela zibeke makathayile incwadi. Beke nje ungqongqoshe kusasa uzazokwazi ukuyithola zikhona ifice zibeke nje uvula ikhadi wena la ngaphakathi. Ungqongqoshe ngasasi Niyazana esikoleni umuntu omuhle phela uyazi sasembiza ngomuntu ocute ke kanti manje ngiyamazi impela kodwa ke phela izinto ufuna sizenze ngokusemthethweni library. Umthethwana okwame wena uthi ngibuka uthi ngixabhe nalezi zesigisi ngizobe ngazona ukuthi kuthiwani ke la kodwa Lutho matha zonke izinto zenziwa ngokusemthethweni matha ukwazi ukuhamba nencwadi.